Ah, hayi. Seyiyo leyo ndaba bafowethu. Esibuko samajongo. Ya. Besilinde abaphathi la, inkampani ihalela ungiphathe bafowethu ngenza engikhiphe i-album yami. Besilinde abaphathi la ngoma CD cover ngihambela manje nami lento leyo angiyithandi. Ingakho ngibona ngingathandathandi ukukhuphula izinga lami lengezo, nginciphisile. Ngoba mali lakhuphuka livele, uyabona. Mhlampe nawe ungafisa ukungibulala nje ufise ngabe wuwe lo, kanti cha, akumelanga ube kanjalo. Ngizoyidlalela ingoma mina bese ngiyayilalela. Mhlawumbe uma nginganibethelela ama-album amabili amathathu nje, bese ngiyalalela nazi ukuthi kwakukhona uMgqumeni wesibili bafowethu, ngingathokoza nami. Kwakukhona uMgqumeni osanqo. Angisho ukuthi ibhova lithiwe ngqo, ibhova lo-original phela. Angisho ukuthi ngile-fake mina, ngu-original nami. Eyi kodwa bakithi, angazi kodwa nje iMgqumeni like.